Abalindeli be-channel sisichaza kuyona amaphupho igama lami nguHlengi Wesibongo Kwambotho-ke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze ngamaphupho lapho umuntu khona etshengiswa noma ethenjiswa ukuthi wena kunezinto ofanele uzenze ukuze uzokwazi ukuphumelela-ke. Bazokutshengisa ngamaphupho lawa akhomba impumelelo, uma kodwa kube nalezi zinto abazokutshengisa zona ukuthi uzenze ukuze wena uzophumelela-ke. Athembisa impumelelo uma wena uzokwenza lezi zinto abazokutshela zona-ke. Ake ngiqale ngephupho elithize-ke elithi uma uphupha uwela umfula noma uphupha uphuma phakathi emfuleni, wakwazi ukuthi mhlawumbe uthathe into ethize phakathi, wakwazi ukuphumela noma uphuphe nje unqamula emfuleni. Kusho ukuthini-ke wena kulokho kuwena-ke lokho? Kuya nangokuthi yini lo uyibone uyenza phakathi kodwa wagcina uphumele ngaphandle. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi kunomsebenzi wena ofanele uwenze edlozini lakho ngesimo esithize. Ngachaza ngathi imifula ngokuhlukana wayo ichaza amakhaya abantu abangasekho abahambile emhlabeni ngokuhlukana kwabo. Uma wena uphupha umfula lapho kukhona okwenzayo, kusho ukuthi wena uyatshelwa ukuthi ekhaya lakho esikhathini esidlulile kube nezinkinga eziphathelene nekhaya kubantu abadlulile, kwaba ngakhona izinto ezithize abakwazi ukuziqondisa. Ngaleyo ndlela wena ukhonjiswa ukuthi ukuze uphumelele kunezinto efanele udlule kuzona uzenze ukuze idlozi lakho lizokwazi ukukwamukelisa izinto, ngoba phela wena uyabasiza, usizo kubona esimweni sabo ezintweni ababhekene nazo bona-ke. Kungenzeka mhlawumbe uthole ukuthi uphuphe nje uwela noma uphuphekwe, okusho ukuthi mhlawumbe ake ngilinganise ukuthi ekhaya lakho kube khona umuntu odlulile emhlabeni. Sikuyaba khona ukuthi fanele ulungise indawo umgeza, fanele ulungise izinto shothi eziphathele, fanele ulungise imisebenzi yakhona. Uma ngale ndlela akutshengise ngayo uzokubona wena ngokuthi ukuchazeleke iphupho lakho ukuthi beliqonde ukuthini ngaleyo ndlela. Kodwa nje kukonke kuqonde ukuthi lungisa izinto zabantu abangasekho. Ngaleyo ndlela uyobe uthi uma usudlule kulezo zinto abathi benzele zona ngokuhlukana kwakho, hayi ukuthi uyozukwenze konke lokho yokwenza kuyokwenza na ukuthi kube khona inqubekela phambili kulokho okufisayo kuze kube kuyaqhubeka kuya phambili ngaleyo ndlela. Okunye futhi uzophupha intaba, uzophupha uma uphupha ukhuphuka intaba, kusho ukuthini? Lalo phuphelelo litshengisa wena ukuthi wena uzoba umuntu ozophumelela uma ukunjani-ke, uma uzokwazi ukuthi usebenze kanzima ngezinto ezithize osazobhekana nazo empilweni yakho, ngesimo sokuthi kube nazo ingqinamba nakubona esikhathini esidlulile wathola ukuthi kunezinto ezishiyekile ezizimthwalo ezizivimba ezenza imithwalo ezigcine isiba intaba engalungiswanga. Ibona yagcina lethi sinqobelana ndawonye yaba isimo semithwalo eyenza ukuthi kuvimbe wena ukuthi yonke into ofuna ukuyenza fanele uqale ugudluze udlule kule mithwalo yale ntaba, ukhuphuke lento uyinqobe ukuze kuwena kuzokwenzenjani, niyobe usuyaphumelela entweni wena-ke osuke uyifisa ukuthi uyenzeke noma uyizuze. Ngiqhubeke futhi ukuphupha wena ucisha umlilo uphenduke ube umlotha. Kusho ukuthini lokho kwena? Kusho ukuthi idlozi lakho likhombisa ukuthi wena muntu osukuphuphele lelo phupho lelo. Ekhaya lakho fanele ulungise isimo somsindo, singabi khona isimo somsindo phezulu ekhaya lakho, ngoba uma kuqhubeka kwenza kanjalo kuvuka ulaka kubona oluvela ngesimo sani somlilo ukuthi izinto zeni lezi enizenza la egcekeni nasekhaya lakho zibe seziyaphenduka, ziphendulwa yini? Ulaka lwabantu abangasekho emhlabeni. Ngaleyo ndlela wena iba umuntu ozokwazi nje ukuhlela ikhaya lakho libe ikhaya elingalizoba nomsindo, libe ikhaya likwazi ukubonisana ngezinto, libe ikhaya elizokwazi ukwenza izinto ngesimo senhliziyo eyodwa nangomoya ozwanayo, ukuze kuzoba kanjani lonke lo mlilo uzobe usuphenduka umlotha. Konke lokho sukade sekuvumbuka kuzoba kubi phezu kwenu kube sekuwumlotha. Kusho ukuthi lapho-ke suke sebehlise ulaka, sekunokuthula ekhaya lakho-ke. Uphinde futhi uzibone uphupha ukhwela isitebhisi. Lokho kusho ukuthi cha, lokho uqondile wena nje kuyothi kuhambe esikhathini esilandelayo uma kube khona into ethize ozenzile, noma mhlawumbe ukukhalaza noma indlela uzokhuluma ngayo noma indlela ozokwenza ngayo okuthize, noma ngabe kuthiwa-ke awusenzanga okuthize kodwa indlela ongabe indlela oyiphethe ngayo noma indlela ozozicelela ngayo edlozini lakho, uyobe usukhuphuka udlulela abantu abathize kade benjani bekushila. Isitebhisi sisho ukuthi uzobe usukhuphuka ngokushesha empilweni yakho, ufice abantu abanjani akade sebephumelele kakhulu kunawe. Uphinde futhi uphuphe ushayela imoto. Ukushayela imoto-ke bakwethu kusho ukuthi uthembiswa noma lokho ukuvunyelwa noma ukukhonjiswa ukuthi okwenza ukwenza kahle, qhubeka nakho ukwenze le ndlela ohamba ngayo. Uma uyidrayiva kahle, ingaphambuki endleleni, ingalokhu ishona ikuhluphi, ishona le nale ingakuhluphi. Uyidrayiva nje kahle, kusho ukuthi indlela owenza ngayo qhubeka wenze ngayo izinto zakho oyimise ngayo nangendlela okuphusha ngayo
iyakusiza, iyavumelana nesimo sabo bona abasiphakamisile phezu kwakho ukuthi vele izinto zabo uzihambisa kahle, nawe indlela owenza ngayo uhamba kahle, akukho labakhalaza khona. Uma uqhubeka wenza kanje, impela wena izinto zakho zolokhu zaqhubeka zaya phambili, zingakuhluphi-ke futhi kanjalo-ke. Uphinde futhi kube ukuthi uphupha ushanela izibi. Kusho ukuthini nokuthi uphupha wena ushanela izibi, ube umuntu oshanela izibi-ke empilweni yakho, uzikhiphela ngaphandle. Kusho ukuthi wena uyakhonjiswa ukuthi ekhaya lakho iy'nkinga ey'khona ekhaya lakho ziveza ukuthi uba umuntu okwazi ukuthi alekelele alungise zonke izimo ezenzekile ekhaya lakho kubantu abangasekho. Ngaleyo ndlela umuntu olungisa iy'nkinga, uyikhiphile ngaphandle, bathembe wena. Ngaleyo ndlela shuthi uma wenza kanjalo yobe sekuba khona ukuthula nokuba clean nokulunga kwezinto zabo yolunga-ke nakuwena uma uwenza kanjalo. Uzophinda futhi wena elinye iphupho elitshengisa ukuthi wena lithembisa ukuthi uzophumelela, izinto zakho zizohamba zikulungele, ube umuntu nje impela onesikhundla noma ube umuntu onezinto ezinhle ezenzeka empilweni yakho. Uzophuphani-ke? Uzoziphupha wena abanye behleli phansi, wena umile ngey'nyawo zakho. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi wena uyoba ngaphezulu kwabanye abantu, bona bebe ngaphansi kwakho. Okwanamhlanje ngicela ukuma lapha nisale kahle-ke.